uMaskandi kusaqhubeka nokwenza kahle online, ikakhulukazi lapha ku-Spotify. Kuney'ngoma-ke ezikwi-top 50 songs e-South Africa ku-Spotify, iy'ngoma ezidlalwa kakhulu. Enye ingoma eselokhu ibambe njalo laphana kwi-top 50 ku-Spotify, ekaMshini Wemali, ingoma lena ethi ngcono siyeke. Lokho ayikhipha-ke le ngoma-ke isayibambile, isihamba kahle, isingaphezulu kuka-3 million streams laphana ku-Spotify. Ingoma elandelayo ekaMjulisi ethi Mayidululu, ingoma eyenza kahle kakhulu nayo unyaka wonke. Siyakhumbula ukuthi ize yaba number 2 okhuzini kwi-top 10 kuyingoma yonyaka, walala isibili laphana kumfoka Manqele Mthandeni. Ingoma bayithandile abantu, iphinde yakhuphuka futhi because ikunumber 36. Ingoma elandelayo kaMenzi, Menzi ethi Wayengithanda, isahleli lapha kunumber 42 leyo ngoma leyo. Ingoma-ke lezi ebekade ihamba ngepace eslow, kodwa manje abantu sebeyayikhuphula-ke, bayithandile, sebeya-streama nayo isikhuphuka ngamandla. Phinde futhi kunumber 46 kube uMenzi. Phakathi kwalezi ngoma kaMenzi eyingenile lethi Wayengithanda Ngangingenalutho, yizo ingoma eyingenile lapho 42, 46 ngokulandelana kwazo. So abantu abaqhubeke bedlale kakhulu umculo kaMaskandi, bawudlale online, bawudlale ku-Spotify. Abantu abawuthandile umculo wakho, asikho isidingo sokuthi uyoze bebe ama-supporters akho athize mhlawumbe najulile, bazostreama nje all over the country. Akukhathaleke ukuthi iseLimpopo, ise-Eastern Cape, ise-Bloemfontein, abantu bazodlala umculo wakho. Bezikhona-ke iy'ngoma ade ziyibambile lapha eka-Cape, bezikhona nje ziningana laphana kwi-top 50, kodwa manje kusangenele kwamanje, and-ke nama-listeners abo e-monthly kuzowakhuphula kakhulu lokho, ngoba abantu bahleli engomeni bayayidlala, bayayiphindaphinda, ihlezi-ke ikuma-trending ngalokho-ke ingoma. Nabanye abaculi-ke engathi bangaba naleyo nhlahla leyo ukuthi umculo wabo-ke udlaleke kwi-platform enjengayo Spotify. SewuMaskandi, ngasithokozisa kakhulu. Yilokho bengifuna ukubika kwamanje, siyokhuluma ngokunye ngokuzayo. Ngiyabonga, nisale kahle.